Iy'phiwo zabantu ayifani, futhi iy'phiwo zabantu ayisebenzi ngendlela efanayo, futhi ayisoze zafana. Zifundise ukunaka esakho isiphiwo, zifundise ukulalela idlozi lakho nesithunywa sakho nengelosi yakho. Ungalaleli elabanye idlozi, ungalaleli ezabanye ithunywa, kodwa lalela esakho. Ngaphambi kokubulalela abanye abantu, lalela ithongo lakho, lalela ingelosi yakho, lalela uNkulunkulu okhuluma kuwena. Noma ngabe abantu abazwisisi into oyikhulumayo, noma bayithandisisi indlela owenza ngayo izinto, that doesn't matter. What matters ukuthi uyakwenza yini okuthunywa amathongo akho nokuthunywa zidalwa nezingelosi zakho. Indlela yethu ayifani futhi izohluka. Indlela yakho ngeke ifane neyomunye umuntu. Indlela isithunywa sami esiphakama ngayo ngeke ifane nendlela esakhe isithunywa esophakama ngayo. Indlela engigqoka ngayo ngeke ifane nendlela isithunywa sakho esifuna ugqoke ngayo. Be on your lane, run your own race, ungabuki omunye umuntu, compete with no one. Amakhosi akho, amakhosi akho awafani, ney'thunywa ayifani. UNkulunkulu uyedwa, kodwa usebenza ngey'ndlela ezahlukene kuthina sonke. Wena mntwana wey'ngelosi, wena mntwana wey'thunya, wena mntwana wedlozi namathongo namakhosi amakhulu nomoya oyingcwele, lalela okukhuluma kuwena ngaphakathi, lalela abahola wena, lalela abahamba nawe. Impilo izokhanya kakhulu, izoba lula kakhulu. Iyoqala lento yakho ophiwe yona isebenze, ngoba uyobe usuyinika isikhathi, usulalela yona kuphela. Vala amadlebe akho namhlanje from the outside voices, from the world, and start to listen to the inner voices of your spirit, the inner voices of your messengers, the inner voices of thy angels, the inner voices of God, the inner voices of your ancestors. By so doing, uyophumelela, kuzokhanya empilweni yakho, kube kuhle, kube mhlophe, kwakhanya.